Sanibonani ninjani ngithemba niyaphila. Hoyi bosi ke lona umfowabo kaJoko umfana nje wasenkandla usayizamela Nkosi yami. Ya ngibuyile nevideo yesibili ngizwile ukuthi hayi nikhomentile ngibonile lapha ama comment nabhali iculo lenifuna ngilidlale so ngibuyile ke nalo ngizolalela lona ke kuyimanje. So umuntu olandelayo lana ingoma elandelayo benicele uNkeshemba ya. Igama lengoma ithi ngixolele mntanami uNkeshemba ngixolele mntanami. Sizoyidlala sizwe ukuthi usiphatheleni ke na okumunye wabacula abasafika kulomkhanka kodwa abaphushayo impela ngizwile ingoma yakhe iphusha lapha ku TikTok sengithi nje nama yake ngidlale ke ngizwe ukuthi usiphatheleni uNkeshemba awuswani madoda ya sisibone injalo iqala phambili hlola yami Nkeshemba madoda Ithinyoza mangizamela thina ngifisa ukuba nawe isikhathi umama wakhe ngitshela uthukuleni angasebenzi ngenayo nemali yokuya amathuba emsebenzi ngaleso sikhathi ayengikho athathe isinqumo sokuthatha ibhange ngiloko isikhathi umama wakhe ngitshela uthukuleni angasebenzi ngenayo nemali yokuya amathuba emsebenzi ngaleso sikhathi ayengikho athathe isinqumo sokuthatha ibhange Ona wonke mntana ngizela ukuthi uphila Ona wonke mntana ngizela ukuthi bataskile majogo Ona wonke mntana ngizela ukuthi uphila Ona wonke mntana ngizela ukuthi ukhuleka ufane nabanye abantwana na uqola yize jele naza uphila mntana manje Bona ngisikhulile wasinobulala ubuthongo ngikhathazekile uthi lapha enkwena noma wakho ngabe ngishile ngazama ahluleka mntana manje ngisibona ngisikhulile wasinobulala ubuthongo ngikhathazekile uthi lapha enkwena noma wakho ngabe ngishile Ay bafana iza kabi impela yabona ingani ikhala kanjeni Ngisazi Ngiyophumbala kanjani na Ngiyobona kanjani na Ngiyothinta kanjani wemntanami ngakwejuthilika jele wemntanami ngakwejuthilika jele wemntanami ngakwejuthilika jele wemntanami ngazi ngiyobona kanjani wemntanami ngakwejuthilika jele wemntanami ngakwejuthilika jele wemntanami ngakwejuthilika jele wemntanami ngazi ngiyothinta kanjani wemntanami ngakwejuthilika jele wemntanami ukhumbula umama womntanami yelele ukhumbula ingane yami wowelele ingane yami wowelele ngakwejuthilika jele wemntanami Hey bafana kumbe ngempela Ona wonke mntanami ngangenzela ukuthi uphile kahle Ona wonke mntanami ngangenzela ukuthi ukhule kahle ufane nabanye abantwana nawe uqoye kahle yize ngaphelele jele Ona wonke mntanami Ona wonke mntanami ngangenzela ukuthi ukhule kahle ufane nabanye abantwana nawe uqoye kahle yize jele ngazama ahluleka mntana manje ngisibona ngisikhulile wasinobulala ubuthongo ngikhathazekile uthi lapha enkwena noma wakho ngabe ngishile ahluleka mntana manje ngisibona ngisikhulile wasinobulala ubuthongo ngikhathazekile uthi lapha enkwena noma wakho ngabe ngishile Ayikho bafana
Engabe siyothatha ngobani unyaka lo? Angisazi uphuma kanjani na, angisazi ubona kanjani na, angazi ngiyothinta kanjani emntanami ngaqedukile. So, ayeke kubi ngempela. Igama le-artist uNkeshemba. Ngabe ngiyasho ukuthi insizwa yaphi kodwa ke hayi angakezwa kahle ukuthi insizwa yakuphi kodwa ke igama lengoma ingixolele mntanami uyedwa kule ngoma ayi cha isiphushile impela ihamba ku 1.2 million bakwethu 1.2 million ngenyanga ayiswaleni madoda ayiqhubekani bakwethu nilalele nifake repeat nisupport bakwethu hayi ukhuphuka ngempela uKashemba bakwethu hayi ukhuphuke ngempela uyakhala lapha uthi wazama uswaneni madoda washo ukuthi uzama kabi manje akasazi ukuthi ingane yakhe uyibona kanjani hawo madoda wavela wagwetha ukudilika jele hayi sizame kahle bakwethu hayi ke impela ukhuphukile uKashemba kanzima kabi. Ngiyabonga kakhulu singakhohlwa ukusubscribe lapho si-like si-share makukuthi ngilelinye iculo ofisa ngililalele bye lapha kuma comment ngizabe sengenze njalo ngizochecka inithanda kakhulu bese siyayidlala. Ngiyabonga kakhulu hayi ukhuphukile uKashemba bakwethu hayi mnikeni into yakhe bakwethu hayi alambile amajongo ngoba iyakhulu kumaskandi manje. Ngiyabonga kakhulu singakhohlwa ukuqasha umfowethu lana uJoko okuyena ke umphathi wale company lena si-support intwana encane uyashutha uyavidiyoiza nale video nje niyibonayo le uyena ongenza nje ngibukeke kanjeni ngibona nje nama usole madoda ngagezeka ingenxa yakhe. So ngicela siqhubeke njalo bakwethu si-like subscribe singakhohlwa share yonke into nje bakwethu support nanguKashemba naye lapha sihambe solalela iculo lakhe nifake repeat bakwethu support. Ngiyabonga kakhulu.